engithi sitombi correcting amabhezele makanda sitombi correcting uthuku eksena correcting ay Yo, engithi hits after hits every week ngiyayishisisa ngababiza bonke phela mina ngizobabhalisa imuhulumeni kule game ngiyabambashisa qala uanalisa ngithi ubhizi yangikhawulisa bese no sticks hitu like itu makaphethu lady 2 abuye ngaboluso esigqoka into eziblue asambe kanje ebathi yo engithi hits after hits every week ngiyayishisisa ngababiza bonke phela mina ngizobabhalisa imuhulumeni kule game ngiyabambashisa qala uanalisa ngithi ubhizi yangikhawulisa. What's good YouTube? It's your boy Sticks Mapensela 2.0. Guys, ngithi mina ish izolo mashaya pop the balloon ngikhohle ukushaya intro so intro le izolo bese kuyisiphithiphithi kakhulu sakhohle ukushaya intro cabangani guys mara leyo mistake angiyisayenzela and please make sure you subscribe like share comment and so still 19 September eParkini special base post yakhona naye la nenzeni show ukuthi neza guys show us your love and support. Yeah, it's your boy Sticks Mapensela 2.0 sibuyile futhi zwakala uyi-1 phela zwakala ndo zwakala Yeah, sure bafethu, this is your boy Spundra Malunda. Yeah, niyazi uwe lo mfana wani Malenda. Hello guys. Hello. Mnandi. Ubani kama lapho kanje? Yokyal Madimpho. Kama la mampela, yokyela Dimpho. Dimpho. Oh. Uyaliphopa Noma uyaliyeka. Oh, why Pamzin? Okay, I compare nane. Just that actions change the person. What? All I can say. Bro, what are you talking about, man? Ukuzibiza ngokataliya kufanele ligama ne. Yeah, it's not nice. Like I told you, you can put more vibes, put pop, mix them together, make something like pop, or kick pop, more vibes, something. Ngenza kanini? Oh, popular papa ne. Oh, high five. So when I get upapiswa yini? bam Upapiswa yini? Kambeni. 10 off. Ngicela ungishayele 360 dali. Uthi ngiyenzela lokho. ushekela imic Why am I poppy balloon? 10 off for me. 10 off. No. It's a no. Ngeke ukugcobisa lento igcobisa abantwana lento yabo abantwana bagcoka amapampers like bayenzela ukuthi bangashiswa indoni but wena uyathatha uyifaka ebusweni uyela Point of corrections. Hello, bengiseza bengisazobulisa kanti uvela ungena emzini yabantu awugogoda ngeke ukuphapha Ngiyaphila njalo. ubani igama lakho Thoba sithi. maye wayibhamuza ibhaloni Ibhaloni ngilibhamuzile just because of I think you are not my type. But I think like you are not my type actually. No, you didn't say you are my type, but I was just telling you. Nginyilanga amakhulumo ufaka isifonyo ngikhafuna high five outstanding Malenda wabhamuza ibhaloni ngisoyaphapha nawe inkinga yami yaphapha aziwena ukuthi ngiphinde ngiyaziyama akasikho la high five yeah Spundra Malunda oh nangu omunye eXhosa size kulo hello zwakala ndumi ngiyathusa Hey, banna. ngiyathusa Hey, banna. kama Xhosa waniphika inyama emlonyeni Msube siphika nina qanile Udlani manje oh ngithi uzoyiphika nayo phela ijwayele ukuphika yonke into ice cream wena mina lapha ngiyayizo aphelele ndoda ngithi yakho noma ngithi yakho but high five chomi yeah bafethu this is your boy Spundra Malunda nibabona nje babi bonke
Please don't forget to subscribe, like, share. What's that, my chance? Oh. Two-man show. Yes. Intro fail. Antalanga intro. Bashare ke ukuthi tholakala mfama abafuna ukufollow. Oh, machita mina ngitholakala Slow lena. You are slow lena. Ngitokuziniza ngiyatholakala Facebook ngitokuziniza abafethu na TikTok. Imike ibambe credit. Yabo guys ya ngiyatholakala show ngithola khona. Asenguba. Kumana. Hi, obvious background. Yes, not nice. I told you can eat more white with pap, mix them together, make something like pop. Oh, yaqika. Lona. Sondelana. Uthini? Ukuthi ngiyanyanyisa mangibona ukuthi You okay, the reason like yini yenza ukuthi niyangicika, that's why ngaphophile amabhaluni ukuthi niyangicika. Unjani wena? Uzibonile mara. Unjani wena? Yini senayike umbashile. So my sister, you are not even attractive. Sibheke kunjani? That's a bar for life. Angikhophile ibhaluni. Wona bonge kuliphopha. Understand. Wena ayikho into ofuna ngisho. All right, shoda uyazi. Hello. Angithi uyabona umlilo ngithi. Umlilo ukuthi uqale ukuba umlilo ngithi. Bomlilo masuphelile kusala ini? Amalahla ngithi. Which means namalahle. Yeah, for mina ngamalahle. Yo. No. It's sunscreen. Point of corrections. It's a sunscreen. It's protecting the sun. Yes. UV light. Stand some UV light. La Roche. Search 400. Yes, not nice, Papa. I told you can eat more white with pap. Is that something with ngiphope balloon? Like bengibona umalema umalema akafuna ama foreigner ahambe so uyangithusa ehlala because ngiyatakazela kahle kahle mangibona yabo like ngiyathuka ngithibe umalema ngoba akafuna ama foreigner ahambe shuthi uzosenzani thina singamazulu yabo into kanjalo yabo yeah bengibona umalema Na lelakho. Siyabonga abafowethu. Ayicabela nasithi. Ngikhulumeni naye. Ngikhulumeni naye. Alright. Ephila. Manje lento zenzayo kuphelani baloni. Linobuza izinyana engingabaziphi. Ubona ukuzizi. Yeah. Bathi abanizwa ama chance. Yeah? Section thina masinomzizizi wena unani? Maturity. You. That's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like. Alright. Mnando. Washa makasi this time. You. Sulita too. Majority. Imbasheni. Ngathi nje. Oh, anje. Oh. Sekanga. Anje pheka namapanga. Faka ulungikhavela ya 200. Right. Phela baloni. Abakuzwa. Yeah? Angisiyini yona? Uchape yamona. Pheka lo. Chani vaselina ngo3, mpeke njani? Yes, not nice, Papa. I told you can eat more white with pap, mix them together, make something like pop, porridge pap, more white something. Anibhekeni lo wenza amajisi ngamafutha evorsi. Endlini waqedela amafutha baphele ngani bracket. Uze namafutha wasesikole wasendlini. Beka uChina nevaselina ngalesikhathi. Sisi try make yashisa. Amajisi This is one of the foreigners, guys. Hey banna. Hey banna. Shay intro maka. Sure, angina intro ntwana. Abatshele ke ukuthi uba Kelvin ntwana. asi. Share mic. Hi. Oh.
Yeah, respectful. Hi. Yo. Hatnyana. Singo ukuthi sa-record. Yeah. Hi. Hello. Sure. Ngiyaphila njani? Cookie balloon. I think I like you. Hug. Hi. Hi. Sure. Ngiyaphila. Sure. Cook. Angiphophanga mina. Hello. Sure. Sure. Cook. Yabona. Don't forget to subscribe, like, share, comment. Slicer. Slicer mina bafethu. Animnikani balloon phela. Asaphe ukuyo nokuya size la. Awuna balloon. Hello. Right. Yes. Sheri mic. Tikoloshi. Sovela nasemini. Hello, yini uthini wena? Yalo ulipamuzile vele. Right? Sana umsebenzi bana kimahlangeni. Ngathi uzalo mahlangeni. Usibale kimahlangeni. Okay, ke wash it make ne. Sweetie nawe. Nawe ungenza kanje okay Hello. yasikola. No, angiliphophanga abangiphophele mina benge ngiliphophe because you know I like you bro. Afuna okay. Mapotrice. Alright ma. Mapotrice, alibona la ngana. Alright ma. Ubani kama? Liyazi. Liyazi mana now hey. Uthelele koloni man musihlala epokotweni man. Abona nginikile. Yeah? Abona ngitube ngayo. Yo, tell her say you said wena. That's not nice. I told you, you can eat small white with pap. Mix them together and make something like porridge pap mama something. Mapatrice ngitshela ngiyase you safe man now. Ngicela ukuthenga le sendaweni echeap mina. Mina ngokubuye kimi nangewaka ngokubuye kimi. Wena ngiyabuya. Sheri man. Yes. Ngiyabuya. Aya sikho lapho. Scott Maphuma. Alright. Jovi London yini upamuzeleni? Yeah? Ngiyenzeni? Uyakhohlwa yimi engiyenze kanje. Afikela kimi. Ngizone kwazi. Awuyazi. Sing nobani? Nonkosana mpilo. Nayi camera. Shine. Ekuse. akhona esitelela ubafu yabo umakhanda so besoyilungisa yabona shayina maluka yabona ajaha umrelax le hello right nama age wayenze ngemayonnaise ubani so nice njengoba ngathi alien wena njengoba unjena nje shwapha kanjini usiswa kahle usisi wami yo ume kahle too much Sheri man. too much alright Singing wena ngobu Hayibo Sindi. Alright. Lento yenza uyenziswa yini? yipe ngenza Leyo yenza mayi. Leyo yenza mayi. wena singizofana mbuzi Esindi thina uzowuzwina ngowakho Espunda maza intombazane wena lo. lokho kanjeni Umazawufana bekadlalela kuma under 13 Bekadlalela kuma under 13. So kuma under 17 imali uzomanda. sojana nabo ntshebezi Hello. phathe kahle intombazana right Right. Sheri man. Espunda ntwana yabo makunawo ntwana bazowaphampa kakhulu namabhamuzi. Ngibambele mic.
Machana. Maka, 5 times. Sana. awukhona ukupamuza ibhalundi nokuhamba kanje wasikadeli phela kuhamba Ngine-reason ukuthi why. Ngine-reason. hamba ngathi uzowa Okay. right mara umuhle Ngiyaphila le njani? Ngiyabonga guys. just bekela ukuqina Okay, ngicela ukukhuluma. Okay. Yazi why ngiphophe ibhaluni? yeah Ukuthi ngibona abantu engabajwayelanga emini. emini Wabonaphi ubabona Babone ebusuku ebusuku ugogo akhona alethi imfene yakhe. yo yamasiko wami wena Ngiyabonga. wena angeke thuba angeke sikhule ushaya kanjalo 10 round soshayela sky i-360 10 round buka yini kuphansi yini usasejiji No, ngokunje manini. Ngiwiswe yini? uwile like awuyiboni Ndobeni ke, ndobeni. sesingadobha ungadobha into No, embi. like mina anginawo even Bye-bye, ama-body Thuba, count. Bye bye. Bye-bye. Kusenda alright la ufupha balloon 95 Aone izamba cheleni ba subscribe. ebafethu ningakhohlwa ukusubscribe lapho ke awuba Now uyababona laba lo One, yenza ama two. edges ne-mayonnaise ha nokudla Shotayo kini. sabuya Shotayo. asivela sabuya ama-mayonnaise laba sabuya kulaba kwethu sabuya Yeah, please don't forget to subscribe, like, share, comment. Unobani fede yini? awuno ayanda la Sawutholakala indawo. angitholakala ndawo Asi. Share imali. No wine emuva senda. right wena Sondelani. awuyibhalona ulipho Yeah? Yeah, ha. yabona hello right amnyaphi awalipho ibhalona yabona wayipho ibhalona I like you, but but I don't know what to say. Baqedile aboskofu. yabona hello Hello. right Ngiyaphila mina. nami ngiyaphila awuyibhalona uliphophi Yeah. why Because we giant and you are more matured than other men. yabona high five hello Hello. right One. nami ngiyaphila awuyibhalona uliphophi why yabona Please don't forget to subscribe, like, and share, comment. Angathi baphelele. Yo, engithi hits after hits every week ngiyayishisisa ngababiza bonke phela mina ngizobabhalisa imuhulumeni kule game yabambashisa qala u-analysta ngithi ubhizi angigawisa bese no-sticks itule kitu makaphethu lady 2 abuye ngaboluso esigqoka into eziblue asambe kanje ebathi yo engithi hits after hits every week ngiyayishisisa ngababiza bonke phela mina ngizobabhalisa imuhulumeni kule game yabambashisa qala u-analysta ngithi ubhizi angigawisa